manje ke dadewethu njengomuntu womthetho yiziphi izimo enivamise ukubhekana nazo ngasohlangothweni lalaba ke kokwabiwa kwamafa ikakhulukazi Isikhathi esiningi ngiyasho ukuthi abantu abaningi bayasaba ukuthi babhala ama-wills and baye bathi anginamafa amaningi so yini engizoyenza ukuthi ngenze i-will kodwa uma ungena-will usenkingeni because we normally have ama-family members abantu bubathembile ukuthi ibona bafikayo bezosho izitori i-family members ziyalwa omunye ufuna uba yi-executor yale estate if ungena-will it means you did not appoint umuntu ozoba nguyena odistribute amafa akho and also uma uney'ngane uchaza ukuthi awu-appointile nokuthi ngubani ozoba i-legal guardian yey'ngane zakho so isikhathi esiningi abantu abaney'nkinga eziningi kuma-estates abantu abangena-will because i-Interstate Succession Act sekumele singabameli si-aplaye yona okay ma ushadile and mhlawumbe umshado wakho ubungasebenzi kahle yeah ifamily yazi yonke leyo situation but because you were married in community of property singabameli ma ushonile as unesi udokotela in health whoever okhona lapho we will have to honor ukuthi you were married in community of property sijwayele ukubona izingane ziqhamuka zithi bebe kwi-separation yes but because umthetho uthi you are still jointly having i-assets zakho with lo muntu so i-states yona inomthetho if ungashadile if unganayo i-will we follow Interstate Succession Act if you did have a will sizolandela i-will yakho so isikhathi esiningi kwezama-estates if une-will it's easier iyona into ebalekile ukuthi wonke umuntu akazithole esiya kummeli ayobhala i-will alibe ne-valid will